God. Ufishi nje ababili zikweyinhlanu umfana kwasho ukuthi sayifika ezandleni zomuntu wrong. Kade sinormal su3 singasuthisa umuntu oyedwa noma ababili kodwa iBhayibheli noma zu5 zinkwa kodwa wathi mayithatha inikeza lo okwazi ukwenza izinto ezinormal singabi normal. Wathi mayiqeda ukumnika wathi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo wathi mayiqeda ukusho njalo saphenduka sasuthisa 5,000 people. Hayi abantu bonke kukhulunywa ngamadoda aye 5,000 kuphela because if you give it to God, if you give it to God, mayisasa nenduku kuMoses isasa esandleni sakhe yayinduku nje. Yayinduku nje. Mawufunda verse 20 uzwa mayesethi uNkulunkulu ithathe kuhambe nayo. Lithi iBhayibheli ke wayithatha induku kaNkulunkulu kodwa ngesikhathi efika nayo akushiyo ukuthi kaNkulunkulu kuba induku kaMoses. Kodwa mayese isihlala ezandleni kaNkulunkulu akuseyona induku akuseyona induku kaMoses kodwa sekuyinduku kaNkulunkulu. Yonke into oyiphethe as long as kungeyakho will remain the same. But the moment uyidedela kuNkulunkulu kwawena izokumangaza. Lesikhathi ebeka phansi ithi iBhayibheli yamshintshela yaba inyoka. Ngelinye ilanga lokho ozokubeka namhlanje kuyokushintshela uzokubalekela. Bekade ngiyikhulumela nje ngithi uthi uNkulunkulu ibambe ngomsila ngesikhathi eyibamba ngomsila iyakwazi ukubuyela ibe induku le kade yiyo ngesikhathi isuka esandleni. Uma uNkulunkulu esibusisa esinika izinto ezinkulu asoba nomoya wokwazi ukuyibamba ngomsila. Ngoba masihlulekile ukuyibamba ngomsila sophakama. Nikona bazali? Sophakama. Sithi vele sesiyakwazi ukwenza. Kanti awukayiboni ngeke ngashumela sikade uzoshesha uphakama ungakayiboni idle ezinye inyoka. Awukayiboni nje njengoba ishintshe iba inyoka ishintshelayo. Kusazoyiwe eGibhithe. Hlezi ungasafiki naseGibhithe ngoba uphakanyiswe yipholo elilodwa ngasasho sini. Uphakanyiswe yipholo elilodwa kanti uNkulunkulu bekubekela ama Range Rover. Awukayiboni idle ezinye. Asiphakame nesibane ngenyawo zethu. Thatha umnikelo wakho ngesandla. Jesus.